Ngiyathemba uyaphila. Ngiyathemba uNkulunkulu sakulondile. Sekunomkhubo omubi abantu sebawujwayela recently manje ukuthi bengifonele. Ebingelele nje umuntu ebephuthuma lapha ekutheni ngubani igama mina. Ungangibuzi igama. La ngipartner ngiphutha. Ngiyazithula mangenze video. Shuthi ngamanye amazwi uma ungifonela usungazi ukuthi ukhuluma nobani. Inamba ishiwe yimi la. Angeke ngishiye inamba yomunye umuntu. So ushuthi mawuthatha le number uyifonela mina direct. Ungangifonela ebusuku. Ungangifonela ekseni kakhulu. Ungangisendele SMS unless uyabonga nje. Like welcome because angeke ngirespond mawuzobuza. WhatsApp ungangisendela uma ukuthi uyabingelela. But uma uthi uyabuza ungangisendela ngeke ngiphinda block. So sibheka la iphupho elika uvelile sihlazi 402 uthi amen pastor ngicela ubuze uthi uphupha ke la ushizi usesikhwameni sami ngiwuhlephula ngudla ushizi ucheese but ngoba isizwe sithi ushizi but ucheese sizokuba ngendlela engafani lokho uphupha ina ukhipha esikhwameni ukudla wena ungaphupha ukhipha efridge wena ungaphupha ukhipha esikhaftini wena ungaphupha uthenga so ngesiphupha indlela efanayo number 1 umbuka ucheese kupho oluhlala khuluma upakiwe packed lokho kusho ulindele inhlanhla nokuthola imali noma ingcebo kanye impumelelo noma ukuchuma 2 futhi yenze kubushizi ubuphawu luhlala khuluma ukudla olushinhlanhla nokubusiswa ngothando injabulo noma ke ngeensiza zokuphila nokweneliseka 2 ushuthi la uSamuel wesibili chapter 17 verse 29 nezinyosi namaqanga nezimvu noshizi wenkomo kuDavid nabantu ababenayo bake badle ngoba ke bathi abantu balambile bakhathele bomile hlanje 3 yenzeka futhi ubushizi ubuphawu luhlakhuluma ukudla olungabuye lukhombe ukuphumelela kakhulu ngaphandle kokuthola usizo nokweseka noma kuzophumelela kakhulu ngaphandle kokuthola ini usizo noma ukwesekwa uJob 10 verse 10 awungithulanga njengobisi wangijiyisa njengoshizi na futhi ke 4 uma kubushizi uphawu lobusisikhathi uma udla mhlawumbe ngenzeka ugadlwa ke ngedliso noma ke kuthiwa futhi uqaphele ungenza izinto ngamawala noma uhluleke ukwelawula into ukuthelo ngoba lokho kungahle ukubangela inkinga nenkathazo number 5 kuyenzeka futhi uma uphupha ushizi kuba uphawu luhleke uma unikwa lusho inhlanhla nanokuthi ungase mhlawumbe ufumane umusa ingcebo ukunethezeka noma ke insizwe ezifanele zokusiphilisa noma uzothola amathuba amahle empilweni yabona uSamuel oqala chapter 7 verse 18 uphathele indula yenkulungwane lawa amakhekhe bakashizi ubheke impilo yabafowenu uthathe isibambiso kubo kanti futhi singabe sikusho futhi la number 6 ukuthi uma kuba ukuthi ushizi kuphawu luhluma uneke olungabe lusho nje ukuthi uzonikezwa uthando noma uzothola uthando lomnene oluzokunika ukuhlanganise nomndeni wakho noma nomuntu wakho number 7 yenzeka futhi uma kuba ushizi kuba uphawu lubi ke uma unephunga lokusho ukulindela ukuphoxeka ngakwezemali noma emkhakheni wakho noma umuntu lowo obumthanda ungahlaka kuphoxe kwezothando number 7 8 uma uphuba futhi la ushizi uphawu luhle uma ukhiqiza manufacturing led ushizi led ushizi lokho kungasho ukuthi uzophumelela ngaphezulu lokho bokulindela ukuthi uzophumelela kakhulu number 9 kuyenzeka futhi uma ushizi kuba uphawu luhle uma ugayiwe ugratiwe ungama piece uqotshiwe lokho kungasho ukuthi uzohlabana ngenhlanhla yemali ngenzeka uzothola inzuzo eyanele kuzokuthi lo ushizi uqotshiwe ugayiwe ubungakanani number 10 yenzeka futhi uma ushizi kuba uphawu luhlakhuluma uthenga lusho ukuthi uzokwazi ukwenza imali uzokwazi ukwenza inzuzo ngendlela evumelekile futhi efanele noma kunamathuba amahle ongahlwathole number 11 kuhle kakhulu futhi uma ubupha la ushizi kuphawu olubi uma womile kuphawu olubi uma uphuphishizo womile noma ushizo obolile lokho kusho ukuthi ngenzeka umuntu uyiphatha kabi noma ke lingakhomba ukuyiphatha kabi ukuphatha konakele ungakhomba ukuxeka kwesimilo ukungabe iqotho noma ke ukudumazeka nokudabuka nokuba kude noNkulunkulu yabona so ngenzeka lo muntu onayo njengamanje othandweni umuntu onakele umuntu oxeka onoxeka kwesimilo noma umuntu ongekho qotho noma kona uzodumazeka noma uzodumaza noma uzodabuka noma wena umuntu okudeke noNkulunkulu sebakhulisa indaba kaChizi ushizi ngesizulu ushizi siyashizila badanka Siwe
siweni phansi lemadolo kuleka kuyo Jesu siweni phansi lemadolo